Ngayisusa ebhoveni nendidane. I am the founder of what is happening here in Maskandi industry, of what is prospering right now. And kumina ngangafisi ukuthi kumele, and le nto ngayinikeza isiqalekiso. Namhlanje futhi ngizophinda ngiqalekise ngoba ivimba amathalente amaningi amancane, ingane ey'ncike ekhulayo, igora ziyavimbeka. Oh, mafika izolo baze bethi abafuna ukucula namuntu nje, baqinisile. Ungaculi namuntu namfana wami, hamba yoba mnyama le emakhoneni lapha, ube ibhuqe nje emsebe, kodwa uzenzele into yakho. I've cast this because I was never intended ukuthi mina lento ngiyenza ngenhloso yokuthi konakale. Ngifuna ukuveza ubufakazi namhlanje obunzima nobujulileyo. Ngathi mina ngiyiqalile, ngayisebenza lento kaMthandeni noKhuzani, yakhandwa yimi ibeef yabo. I am the one who have started it.